Ngenhliziyo yami yonke yokuthi noma ngabe kuthiwa ubani owathinteka ngenkulumo yami eyayithinta amaphoyisa, ngicela angixolele nje, athele aqandayo. Akukho ngempela okubi engangikuhlosile ngayo. Manje eyi, kuningi, ziningi manje izinto ey'velayo ney'khulumekayo engingasazi nokunamanga nokuliqiniso. Njengoba nanisho nani ukuthi inkulumo le yakho umhloniphi shwa ingangifakela inzondo, ingifakele nenzondo nasemaphoyiseni nezinye izinto engangiyibona lezo. Ngibuhlungu enhliziyweni, kodwa bekufanele ngiqhubeke ngiphile, bekufanele ngiqhubeke nempilo. Kodwa manje sekuthanda ukuba nzima ke manje, ngoba sengithola ke isexwayiso sokuthi ngingaboshwa noma inini, ngoba mina kuthiwa nginezibhamu. Manje lenkulumo angiyazi, ngoba ngenkathi ifika ngoLwesibili ngizamile ukuyiziba, kodwa ngathola ukuthi cha, namaphoyisa amanye amaningi ayayazi ukuthi cha, ngingase ngiboshwe ngoba nakho nginezibhamu. Anginaso isibhamu. Nakuba ngiyaye ngiyibone ibhamu, ingoba ekhaya kunenkampani yama-security, ekhaya zikhona ibhamu, bakhona abafowethu abayiphathayo ezabo nje, bayayiphatha nje, ayifihliwe, ayifihlwa, zikhona. Kodwa ngeke ngiyikhombe ngizazi ngamagama azo. Anginazi ibhamu, angazi. Manje sengiyasaba, sengiyasaba-ke manje, kusineka kuphelile-ke manje. Sengiyasaba manje, angazi noma ngizodutshulwa nami kuthiwa ngitholakale nezibhamu, noma kuzotholakala izibhamu la ngihlala khona. Angisazi, angisazi ukuyikhona khona, nanokuthi kuyiqiniso ukuthi ngizoboshwa ngoba kuthiwa nginezibhamu. Angazi noma kuyiqiniso yini, kodwa makuwukuthi yonke lento yokuboshwa kwami isuka kule nkulumo, hayi bafethu, ngiyaxolisa mina, ngiyaxolisa, ngoba sekuthanda ukuba serious manje. Ngumuntu wesifazane mina, akufanele ngabe noma bekuthiwa kunephutha engilenzile sekufanele amaphoyisa ahlome ngaleyo ndlela ukuthi kufanele angidestroy. Ngoba ngubani, nginamandla amangakanani lawa asatshwayo ukuthi sengingaze ngize ngidestroy? Ngenzeni, ngenzeni, ngenzeni? Ngoba ngithi ngiyaxolisa nami, kwakubuhlungu enganginabo enhlizweni ngokufelwa. Ngiyaxolisa. Angazi ke, makwenzeka ngiboshwa ngitholakala nezibhamu, nize nazi ukuthi ke bese ngikulindele, sengiyazi ukuthi mangidutshulwa ngitholakala nezibhamu. Anginasibhamu. Ilokho engikushoyo ukuthi ningixolisele, anginasibhamu mina, anginaso.